Khona usefikile. Funda. Ngifuna siqaphele bazalwane yezwe. Hallelujah. Amen. Yes, Ngifuna Lord. siqaphele kakhulu. Romans 11:29 English malikhona noma isiZulu. Funda ke wena ofundayo. Ngicela umemeze mntanami. This is a serious danger in most local churches today. Hallelujah. Amen. Jesus. It's danger emangalisayo. Hallelujah. The gift and calling of God Yeah. are without repentance Hey. or are irrevocable. Hey. Ukubiza kukaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki khona. Yes. Hallelujah. You know, lento bisenzela iproblem. Yeah. Hey! Yeah. Ngoba uma lithi iBhayibheli ukubiza kaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki. Ingakho sikwazi ukuba nomuntu ohlabelela kahle kodwa ejona. Hey, Nkosi yami. Ingakho sinomuntu oprofetha kudilika intaba kodwa isifebe. Hey, Nkosi yami. Sibe nomuntu oprofetha atshela abantu amagama abatshela ama-phone numbers. Uthi uyabona ulala nabafazi babantu. Hey! Hallelujah. Ngoba iy'phiwo zikaNkulunkulu nokubiza kwakhe akaguquki. uNkulunkulu uma upha isiphiwo ngawudlala kuwena ukuthi usiphatha kanjani and uzoenda kanjani. Akukho uNkulunkulu to maintain your gift. God will never sustain your gift. God will never maintain your gift. He will never give you power to sustain and maintain your gift. It is up to you ukuthi uzoenda kuphi nale gift. Ukubiza kukaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki. Sihlala ngisho usuyisifebe isiphiwo. Isiphiwo sihlala ngisho uthuka abazalwane enkonzweni. Isiphiwo ungafika la uhlabelela usisa ezulwini lesithathu adulele nendoda ebusuku. Lethi thini na? Ithi lethi iy'phiwo zikaNkulunkulu akaguquki kuzona. That is why sinabantu abaningi ababesindisiwe sebeyizangoma futhi basabhula basatshela abantu iy'nkinga zabo ngoba iy'phiwo uNkulunkulu aphinda akhuphe isiphiwo. Igift iyingozi. Igift uma ungenamoya wokuhlola udidwa igift uziphenduke kanti uphenduke esigebengwini. Uma